wena ungibona la ungibona khona njengamanje uyaphila kodwa abamba ithambo ithini into yakho mangikhuluma kwimpunga yesintu ukuthi ngithi ibhodlela nesigubhu nophondo nokhamba kefana uthini wena awufuna ukuthi kuphawula uyabaleka uthi kumele kulale kithi hayi umsebenzi wenu lo kodwa ngizokala kuyiqiniso impela kuyiqiniso ngithanda ngoba ungiqonde ebumnyameni ukuthi hawu nayi le ndoda hayi impela senze ngayibona nami hayi akize ukuveza ngikuyeke ngoba manje bazothi abantu ngikuthengile mana ke ibona ishuthe ezinye inyanga kumele zishuthe hayi nginamanga kodwa manje inkinga zivele zithi isigubhu sijulile mina ngathi isigubhu nebhodlela nophondo into eyodwa hayi kwakusho mina ingani lezi inyanga ezihlale zithi hayi le isigubhu kodwa ibikhanda ibhodlela yona inebhodlela elibrandile lenyanga le inebhodlela elibrandile afaka isithombe salo kodwa besigxeka inyanga ekhanda igubhu izikhuluma amagama athile kwenza nomsebenzi ofanayo akuyafana kwasho mina and ayikho inyanga yangichallenge yathi angize ngizokhuluma kuyo futhi ayikho mina inyanga yongichallenge inkalela 3 days angibhayizi phela mina angisola yabona inyanga eyokalelwa nje 3 days kuthiwa woza nini ngeke into yakho ngeke mina mana mina nzima kakhulu mina bonje ubungibonela la ungibona khona nje ubungibonela ayi ngikufisela inhlanhla engathi na ngoba manje uyangiqonda uza kumina uzothi ungibone kwimpunga yesintu hayi impela kubone lapha impela uyangiqonda manje uza kumina phela vele umuntu omkhulu ukhoza impunga yesintu ayihlali ingaveli umuthi impunga yesintu umkhulu ukhoza kahlale engaveli uyabo manje mina khehla ngithi yonke into engiyikhuluma ayikho inyanga yongichallenge mina ngisakutshela namanje ungibona manje kumnyama la nesibonana khona ubungazi ukuthi uzongifica la hayi phela bengenalo ulwazi ngoba hayi phela ngangisele hayi kodwa ngempela ngeke ngimbone nini ke ngimbuze ngalento le kabanzi futhi nakhona kabanzi kodwa ukuthini kahle ukuthi igubhu lezi ngoba kodwa ngempela cha ibhodlela nje nesigubhu nophondo into isithwalo leso into eyodwa kwasho mina ayikho inyanga eyenza ibhodlela eyakuyaphumela obala yangichallenge uyazi ukuthi impunga yesintu kwenzakalani bavele isigubhu sijulile kodwa khehla ngizokutshela lento ngizoyishona kwimpunga yesintu ngelinye ilanga ibhodlela liyadlula endaweni lapho kungadlula khona isigubhu kwinhlukana ndlela kudlula ibhodlela liye kwinhlukana ndlela ulithathe njengoba uyogqiba isigubhu uyazi ibhodlela uyaligqiba olwandle nesigubhu uyasigqiba olwandle emfuleni uyaligqiba ibhodlela uphinde ugqiba isigubhu noma uphondo uyabo emathuneni njengoba behlola kangaka wekhehla mina ngizokutshela bahlola ngamabhodlela abawagqiba ethuneni emathuneni bebuye bawagcabe emzimbeni sekuziphoki lezo hayi manje ingakho kwama mina ngedwa njengamanje ngimile ngime ebumnyameni ngimi mina ngedwa mina ngimile ebumnyameni ngithi njoba wena nje uzothi awungake ngakubona kwimpunga yesintu ngiyabona ukuthi hey manje unovalo na ukuthi le ndoda uyabona njengamanje la kade qhuma ibhama ezantsi lapha angakungimeli ngivele ngama mina akekho umuntu ongangithi mina ngithintwa whatever engikhulumayo iliqiniso ngisasho namanje inyanga ethi isigubhu sisebenzi asikho besikhanda amabhodlela kusho mina into eyodwa leyo isigubhu engani wangizwa ngathi mina umprofeti noma upastor osebenzisa ama magic oil emasoli kwakusho mina ngathi mina uzimpela nalapho isigubhu leso ibuza impunga yesintu ngangaprephile yathi ngiyakhula yathi ushuthi lama magic oil ngathi zigubhu lezo
hayi angiprephi mina ngeke uzubhale phansi uzoba ne-interview na ubhale ba mina ufuna ungihlomekele ngemuzi yangijuma impunga lapha yathi usho ukuthi lama magic oil asetshenziswa abafundisi abasindisiwe ngathi mina zigubhu lezo ubani owake wangichallenge akekho ngichallengeayo bafika kwimpunga yesintu ibabuza impunga yesintu uthi wathi omunye umelaphi wathi ukhoza amabhodlela nani zigubhu bese bethi hayi isigubhu sijulile kusho bona ozakwethu bayazi kodwa ukuthi benza amabhodlela bethamba niwagqibe enhlukwana kwimpambana ndlela gqibanana ibhodlela uhamba uyogqibe thathana libhodlela uyogqibe endaweni ethile thathana libhodlela wenza ukuthi nokuthi engani nesigubhu siyinto eyodwa uyanikwa isigubhu ukuthi uhambe usigqiba kuphi hambe uyosenza ukuthi kuphi hambe usivusa kuphi yingakho kwama mina ngedwa namanje ngisamile eyinzima lemkhulu hey mina khehla ngiphethe iqiniso labantu ukuthi abantu abathi besizwe ngeqiniso yingakho ngiyimele nje njengoba yabona ngimele lesimi khona uyazi kuyingozi kangakanani kodwa ngimile ayikho into ezongithinta mina la hey ayikho into ezongithinta njengoba ngisho nje kade kubaleka abantu lapha qhuma ibhamu kwenzakala bethinte bani hayi mkhulu ngeke inzima le hayi akube nomuntu mkhulu i-challenge manje ngiyikhipha ngomnyama akube nenyanga ekhanda ibhodlela ebesithi isigubhu asisebenzi ebesithi akusona ibhodlela akusona isigubhu ibize mina ngizoyichazela umfana omncane lowo futhi kahle ngama ingredient asuke enziwa ayafana yo nokuvusa kuyafana engani ibhodlela ukuthi umlubuka lapha ezantsi linenhlayiya zomuthi kuyafana nesigubhu isigubhu inhlayiya zomuthi zishona phansi zizike bese amafutha ebangaphezulu bese uvusa nje ngenduku yakho nani bona ke ibhodleleni bavusa ngothi likametshisi engani ibhodlela nebhodlela lifalwe ngothi likametshisi okanye kunothi likametshisi oliseduze kuyafana kwasho mina namanje ngisasho so nje mangifika kwena ngithi angisifuni isigubhu ngifuna ibhodlela imithi engizokunikeza yona efanayo yes 100% iyafana uma uza kimi noma uya kuyiphi inyanga ethi yona isikhanda isigubhu ikhanda ibhodlela kuphela ungangibuza ungiphala ulimi uma singandlala imithi phansi namafutha sibeke namafutha ngo2 liter noma ngamabhodlela Smirnoff lawo mafutha ayangena esigujini leyo mithi iyangena lawo mafutha ayangena futhi kuphina ebhodleleni lezo inhlaya zemithi ozoyibona emabhodleleni wena engaka inhlaya lezi eziphansi leyo mithi leyo izobe izongena esigujini akekho ozongithinta ngimile lapha engani nje ukuthi umuntu wabona isigubhu baleka kusho ukuthi wabona iqhugwane baleka kanti iqhugwane indlela kangithi yokhokho kusho ukuthi wabona uqoko baleka wabona ini wabona isigubhu baleka wabona ukhamba baleka ingani bevele bethola isigubhu wabona uphondo baleka ingani bethi ubukwabona isigubhu baleka isigubhu ubunguni amanguni yona ndlela bebegcina ngayo izinto into yamanguni ingakho nje wathena umehluka icontainer uyibambe lapho ngathi mina umehluka icontainer singayizwa uyibambe ngathi mina umehluka icontainer ngathi mina uma umuntu ethi wabona isigubhu baleka wabona iqhugwane baleka ngathi iqhugwane i-shelter yafana yesintu kangithi yini ukuthi ikhandwe ngama-blocks baleka ngathi mina uma ubona uqoko kanjengamanje baleka kanti iyona indlela yokubeka ukudla kahle kudliwa wabona ukhamba baleka wabona isigubhu baleka indlela ebefika isetshenziswa kuma kudliwa uma kubekwa imithi kusho mina ayikho futhi inyanga ezongichallenja uma ike yathi inyanga yaqhamuka yangichallenge iyophupha ngiyofela ngiyenza ikwiti akisho ukuthi ikwiti iphuphile ngiyenza i-run x
ngimala mina ngihamba nge323 nyonze 323 hey ngiyaxolisa ukukhuluma ngihamba ngeHilux mini 4Y ngiyonze 4Y kulungile khehla nyathokoza ngibonge nje ukuthi uhlala ha wangibona ebumnyameni kodwa buka phela kuyaphithizela la uzongibona ebumnyameni kulungile khehla Asikupleni ukuhlangana kodwa sihlanganiswa ngokomoya hey kulungile khehla lami nyathokoza lamaqiniso lawa bazowezwa abantu amen amen